Add some magic to your breakfast with Linda Spia on Vuma 103 FM. What can you die for? Yini ongayifela? Motivation engafuni iverse, motivation engafuni ukuthi tetazele, motivation ekufuna ukusiza ukuthi ube uwena ngoba uwena kubalekile. Before nginikeze motivation, izinto ezokusiza in life ukuthi ungabi fake, be original. Moba original uyakwazi ukuthi ube ngumuntu oqhubekayo. Yingakho abanye abantu baba ne PhD uma ngekho original ugcine seyifake ngoba ufuna ukuqhakambisa njalo noma ehle nabantu isidingo singekho ukuthi une PhD, omunye abe ne masters ufuna ukuqhakambisa njalo ukuthi une masters, omunye abe nemoto enkulu atshela abantu eoffice nemoto enkulu bengayibonanga because akanayo into anayo original, uyifake. Ucabanga ukuthi imali nemoto nemfundo iyona enza umuntu, kanti akukhona lokho kwenza wena. Ukuduma nokugqoka kahle akukwenzi ube ngumuntu, but character ekuwena iyona ekusizayo ukuthi ube powerful. Ngicela ukwenza isibonelo ngabantu ababili. If uMandela ekhipha igama eli-1 ethi ngamane ngife for inkululeko, uma uDavide esekuluseni inkomo ngokweBhayibheli esuka ezotshela abafowabo ukuthi banodelela impi kaJehova, ebemfake ingubo zabo zamasosha zokulwa impi zimsindi ayikhumule, ebese yahamba athathe amatshe amahlanu athi uma ngiza kuwe Goliath ngiza noJehova. Yile ongayifela in your life, my sister. You've been telling your boyfriend that I can die for you, my love. You've been telling your girlfriend I can die for you. You my sweetheart. Ngakufela. Utshela abanye abantu kwipolitiki what I can die for this leader. But what can you die for? Yini ebusuku sebehambe bonke abantu. My brother, my sister. Usuwedwa in your bedroom. Ishile kumnyama. Uhlele embedeni and then kubuye ukuba wena isingasekho intombi yakho, ingasekho iboyfriend yakho, engekho uma wakho, singekho impinti eshaya u5 zibe zikuhleba ungekho usuwedwa. My brother, are you sure ukuthi are you original? Are you sure ukuthi are you hungry enough? Ulambele mfowethu ukuthi ube nale moto, ulambele ukuthi ube nalomuzi mfowethu, ukulambele ukufuna umsebenzi, my brother, my sister, ukulambele ukuthi uthole umsebenzi okuyibusiness lakho. Are you sure ukuthi mase kumnyama usele wedwa? Sometimes zingekho lezi inkinga ekhona, kube khona inkinga eyi1 ekuhlebelayo ukuthi you are a failure, uhlulekile, and bakutshela abantu ukuthi uhlulekile. My brother, yini ongayifela ukubuyisa isithunzi sakini? Yini ongayifela ukubuyisa igama lakini? Kini kuyaziwa nizilambi. Baze banitshela abantu kwakwaziwa kithi kwasibiya ukuthi siyalamba. Kwakwaziwa kithi ukuthi verse akekho umuntu oqeda isikole. Kwakwaziwa kithi ukuthi akekho umuntu ozoba nemonto. Kwakwaziwa kithi ukuthi inhlansi kagesi, inhlansi ukuthi umuntu agraduate, inhlansi ukuthi kufike igross abanye ezingane ifika. My brother, ngibuza umbuzo siswami ekseni ukuthi what can you die for? Yini ongayifela ukubuyisa isithunzi segama lakini, sibongo sakini esithwele nguwena? Ngicela ukhohlwe lempintshi ekhohlisayo ku WhatsApp, ekhohlisayo uma ninode ku Facebook, awukwazi ukukhuluma khona izinto act as if ngathi unayo yonke into. Akunalutho, iqiniso elingaphakathi. Ungafelani? Abangani bakho uthi ungabafela, i-boyfriend yakho or i-girlfriend yakho uqambe amanga. You know it deep down in your heart and in your mindset ukuthi when you things azihambi right. Yini le oyifuna ukuyenza empilweni yakho? Ufuna ukuba on top, ufuna ukushayela ihlombe abantu noma udinga ukuthi ushayele wena ihlombe? Usuzame kaningi, the wait is over. And abantu bakutshela ukuthi as ulapho ngeke uphumelele, and i-wheelchair yakho sikutshela ukuthi wena ula kwi-wheelchair. Ama-crashes akho athi wena ula kuma-crashes ngoba ufaka amehlo uthi awubone emehlweni, ayakutshela ukuthi ngeke ube right. I-education iyakutshela ngo-standard 6 mina, standard 10 mina, mina ngigraduate, angithole umsebenzi, ulapha e-restaurant uyakorobha and uyitshela ukuthi wena awubalulekile. Ngicela ukubuza umbuzo, yini le ongayifela ukubuyisa isithunzi segama lakho nesithunzi sakini? Lokhuluma nawe umuntu owazi ngcono ukuhlupheka, umuntu owazi ngcono i-poverty, umuntu owazi ngcono i-pain, ngoba wena khona lento ubungayifela, khona lento ubungayimemeza uthi sekwanele uround umjondolo wakini,
uround iflat lakho lirentelayo, uround le moto ofuna ukuyilanda, uthi I can die for my things, I can die for my dreams, I can die for my vision. Okugcina, you have the courage and the power to live your dreams. Unamandla akuwena nokugqugquzeleka. Awudinge linda, awudinge mfundisi, awudinge isiprofeto, awudinge ukuthi ukhisha amanzi amnyama. Yini ongayifela unqamule iqalekiso namagama, usubuso okuthiwa wathakathwa, usubuso ukuthi wena kini vela akekho umuntu. Ngithi mina kuwe ungagashula lamaketango uunderstand ukuthi you're the best. You have a desire, you have a dream, and then you can die for your dreams and then run to your destination, because I believe in you. Ungakwenza kwenzeke. What is your purpose? Do you believe in your potential? Prayer gashula amaketango, but uma ukhola ukuprayer kuphela wena ungathathi step sokuthi ngingayifela lento, umbuzo ukuthi yini ongayifela ekseni. Do you understand? I understand. He's Alpha and Omega, the beginning and end. Add some magic to your breakfast with Linda's Beer on Vuma 103 FM.